Iphelile imali amabonus andawuyitholanga. Iholile indoda yakho yahamba naboJabu naboSibongile. Uhleli nayo unyaka wonke. Usokola nayo uvuka nayo. Noma ngana mali okugibela kuphume wena njengomama wasekhaya. Uyombolekile imali kumakhelwane. Phuma wena njengomama wasekhaya. Uyomboleka imali esontweni. Umboleka imali ukuthi ahambe emsebenzini nibezophilisa ikusasa lenu. Ha? Yasebenza indoda waphela unyaka. Khawugilikiki. Ngophela unyaka yahamba naboSibongile yodla imali amabonus. Iyobuya manje iyobuya iwe ngaphethanga lutho ngasana lutho. Unyaka nonyaka uvuka nale ndoda yakho. Kodwa mangene imali ebonus ngoDisemba yaziwa. Uhamba nabanye amantombazana. Wayodla imali amabonus. Omunye uthatha yonke imali amabonus enika umama wakhe amzalayo unina. Ungatholi ngisho isenti ngomfazi wakhe. Uphethwe indoda uthi umuntu othi akuphethwe umama, mntaka mama. Awazi uthola namasofa akayazi kona umgudi yachopela. Awuna TV ulalele radio. TV yakho ile yakudala indoda kodwa iyasebenza. Ufake konke lilodwa njalo uma endaweni enhle yokujabula indoda kodwa iyasebenza. Ayikwenzeli lutho indoda yakho. Wanayo uvuka naye ekuthanda abangana mali phela aba nemali yakhohlwa. Why uvumela lokho? Umuntu wesifazane ungakuvumi lokho. Mawumfazi uyazilungisa, mawumfazi uyazibiyela, mawumfazi uyazithithivitha, mawumfazi uyazithintitha. Sinalento le. Lento le i-Ladies Secret Oil. Uyayigcobisa lapho isesakho sangasese. Just apply. Awuyicabi, awuyihlumi. Just apply it. Umuntu wakho wesilisa makazohlangana nangokocansi. Iyongena kuyena ngesizwe sakhe sangasese. Uma ingena kuyena iyothibula umqondo wakhe ukuthi yena asakwazi ukuyicabanga ngicabanga wena. Ingani phela imali uyayithatha idla nama icabangela. Uyicabanga wena. Wena ozobe sohola umqondo wakhe. Wena uzomtshela ukuthi baba kaSibongile senze ukuthi bese ayayenza. Ayikho enye azoyenza ngaphandle ukuthi atshelwe wena. Uyokufonela noma sesitolo athi hey lapho kunekhabishi le-R3 ne-R5 uthathe liphi. Ngoba ayike asike isinqumo sakho uzosithathela sona. Zonke inqumo zothatha wena. Uyihlisile kuyafana. Ushaya ngesibambelelo kuyafana. Manje why? Shayelela i-Secret Oil ukuthi umqondo wakhe ungasakwazi uku-operate. Mawube wena operatelayo. Inqondo yakhe mayiphiliso wena. Asike isinqumo zakho ukusithatha total health oil. Umsebenzi bazombuza ukuthi hey do you want to work overtime this weekend? Athi wait let me call my wife first. Bese athi mama bathi lapha ngiyavuma yini usebenza overtime ngiyithathe noma ngayithathi. Bese wona uzithatha noma ngayithathi. Asike isinqumo nesincane ayisatshela sona. Usonke inqumo ethathelwa wena ngoba yena uma sathi inqumo sathi imali ayidla kabi nabanye amantombazana. Sathi imali ayidla kabi nabodade wabo. Akhohle uthi wena umfazi wakhe. Usekhona into enjalo. Kuthi iwa nawe ivuka nawe ukwazi mahluphekele kuphela. Majabulele ekwazi. Hayi. Leli Secret Oil yamgcobisa bese sangasesa. Kodwa wazi ukuthi ayikho into ehlangana nobungozi, ayikho into embi futhi enganabuhle. Ububi bala ukuthi yokufonela akunento encane kufonela afuna ukuyazi ukuthi phela ukube umuntu wakho uthebulile ekwazi uyicabangela. Ububi bala yiloko. Ubuhle ukuthi ayisikho isinqumo yosithatha ngaphandle kwakho. Umuzi wakho uyoma. Sesimane shazi ukuthi sesimane siyasho ukuthi imizi ivuswa amadoda cha iqiniso lemisulo esilibalekela ukuthi umuzi uvuswa umuntu wesimame. Uma ngabe akusekho umuntu wesimame phakathi kwekhaya umuzi wakho sokufile. Kodwa uma ngabe ayikho umuntu wendoda phakathi kwekhaya umuzi uyakwazi ukuqhubeka ume ngaphandle komuntu wendoda. Umuntu wesimame uyena omisa ikhaya. Ngakho ke uma ngabe indoda yakho awukwazi ukuthi ukhulume naye bese yakuzwa kusho ukuthi umuzi ufile. Mendoda ukhulume naye bese yakuzwa. Thibula umqondo wendoda yakho. Ilawulo wena. Leli Secret Oil is available. Remember, there is no problem with the solution. For some sentences, we problem that means there is a solution there. Mina ngisizulu ngithi ayikho enganexazululo kuze ibe inkinga kusho komntu isixazululo. Leli Secret Oil is available. Amkhonda bezenya ngamacala.